Ngicela ningangizondi namangoni. Ngifuna ukunitshela amaqiniso ngathi aniboni. Lento enizamayo angazi umjolo noma yini kodwa kungaba noma yini izonihethe ekugcineni. Ngoba uthando lokuthi umthandela nakho alast mongakukholwa lokho ubuza kimi. Hayi ukuthi ngazi konke nami okunye kuulwazi ebengicoshe endleleni. Ezinkulumeni zabantu abahehwa imali yabahele ebudlelwaneni. Lenqola ligebelile iyahlehla nina nifuna ukuya phambili kodwa ngathi aniboni ngakho yehleni. Ningazihengi nizobathola abangangani abangakagani. Nizobathola abanjengani abangena mali ngoba nani. Niyasidela mabenidedelela imani. Ayidumi kanjalo nizosuka qaphelani. Ukuthi anidumiseli khona yini ukuthi iyoniphosele emaweni ngoba maniflathele emva kwenu. Kusala udumo olubi olukhomba nokuthi seniphumile esandleni. Nifake idlada ngamandla obondeni. Olakhiwe ngodaka makufika imvule inama. Sanibonani. Igama yimini. Imbongi enokuthula. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze walibusisa ngembongi enokuthula. Umethuli wembhalo yothando ekushaya ishizwe ngathi uneshobolo uzosholo lo ongekho semathandweni. Ngoba namhlanje ngizohaya inkondlo yothando ngakho ke sithanda izwa ngihlushwa inzo yokubona ke isivele yabona wena kwabaningi sithandwa ngihlukumezekile ngemizwa esizwa wena wedwa yezwa ngase ngokukhethelekile ngakukhetheni ngini ukuthi ubomngami kimi ubomakotwa kwethu kithi abashadikazi nalapho kube yithi izinqolezi izingqopha mlando ngendondo yasemnweni kasofa silahlane sofa silahlane wami ngidinga uhlala useduze kwami ukuthi ungithande kangaka kuyangimangaza kuya ngokuthi phezulu kokuthi uzazi kangaka izimanga zami zokuthi ngiye ngaba ihluleke ekuthande nabanye wangithanda ukazwa ngingabazana kanye ngifuna masibamba sibambisane masihamba sihambisane senalela ukuthokomala komthombo wothando lweqiniso luqiniso kwenduku zomsimbithi ngalolu siba ngithi malokazane kamama ndoni yami yamanzi ekhanya okudlula ilanga phezulu esibhakabhakeni eyawela kimi emhlabeni ezandleni ngazibona ngisenhlahleni ngikuthanda ngiqedise ngiphetha thatha mina njengesoka lakho la ukhona ngizobe ngikhona ngakho ke sithanda sami semihla ngemihla ngibuka ke imbali yami eminyaka eyaqhakazela kamhlaba kade izimpande zayisikhohlwe kumina ngalokho empeleni empilweni sithanda udinga mina kade nakumina ngizima ukukhipha uyezwa ngolosami ephila kamhlaba usuphenduka umlilo kumina mina ngawe ngaze ngasha inkulumo zonondaba kodwa ke akunandaba zulu lami ngikwazi ukuliqapha buka lapha asiqale lapha ngiyakuthanda nyangane kwazi ukungilapha ngilapha ngizokwazi ukuthi nangapha ohlangothini lezothando ngilimele ngilapha ngicaba uhlako lizovumela amagatsha othando lakho kimi emzimbeni aqhebuke umzimba uhlasimule nami ngijabule ngijule ngijubalale okwamajuba ahlala esigonene isifuba sakhe esiqinene singithathekela amagama okuphila ngiphile nawe ngawe ngizizwe ngiphelele ngoma nginawe ngivele ngiphelelwe ngisho amagama engingakuteketisa ngawo ngoba likho igama elinobuhle ngathi uhlukile kulo ngoba likho izwe elinobuhle ngathi awufaniseki nalo mbhalo omuhle kangaka ubufakazi ngoba ukhona ngobukhona bakho kholwa yimi sithandwa konke engikudinga kumuntu wesifazane wena unakho futhi mina ngumuntu nginamaphutha ungakukhohlwa nalokho kodwa ke ngalokho angisho ukuthi ngizokukhuba ngenhloso khohlwa ngeke ukubone lokho phela wena ngakuthanda mhla eqala ukuhlangana kuthina amabombo phela wena ngikuthanda ngokungena amkhawulo ngisazokuthanda ngeze ukukhawula ngizokuthanda noma sebekhafula amagama aziswano kimi ngawe lokho akuzusho lutho sithandwa sami semihla ngemihla ngibuka mbali yami eminyaka sengela khithuba ngibuka mina ngake ngakubuka enhlizweni kwenzeka inyakanyaka kwanami iyangixaka kodwa sithandwa ngicela adlule lapha futhi ngifisa nokuthi lizwe ngami ngiphuthumisa iminyaka kube omunye unyaka kusasa kuphinde omunye phambi kwakusasa ihamba iminyaka kwazi sengizobe senginamandla kancane ngizodlondlobala injubo yami ngawe ngiyithungele bandla sibiza abaholi bamabandla bezosibophisa ifindo ngomkhuleko namandla ngoba ngawe ngiyazindla imicabango ngithatha ngibeka ipen nephepha emqondweni kwake isithombe sesithunzi somfanekiso wakho emqondweni sakhe ithunzi kumina mina ngincume ukuthi angicule ngikucathulise empeleni sicathulisane sifundisana indlela esongena ngayo emshadweni cabanga sithanda yonke lento isemqondweni kanti sasa kungenzeka ke ibe semsakazweni ngifisa sibe nendumezulu yomshado ezophuma ngisho emsakazweni uthando lothi luthi sisakwezeni ngawe angizenyezi sithandwa sami semihla
imihla ngemihla ngokuthola wena ngaze nganenhlahla kanti mina ngifana nesimungulu ngithule imbhali yakhuluma ngicike lithumela imbhalo uma ligadla empini yamagama yimini Imbongi enokuthula